Nabo kube ilona lowo okholwa yiyo lento ayenayo, angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Haleluya! UNkulunkulu, bazalwane, uyamthanda umuntu. Cabanga nje, bazalwane, uNkulunkulu ezulwini azazonyathela emhlabeni, umhlaba ongcole kangaka. Wayedrive yini, bazalwane? Wayedrive uthando. Amen. uNkulunkulu uyamthanda umuntu, bazalwane. Zonke lezi zinto esizizwayo ngoJesu ukuthi zenzekile, ziyenzeka, wayedrive nje uthando. Agape love, bazalwane, uthando lolikaNkulunkulu. Amen. Uthando likaNkulunkulu, bazalwane, lumthanda umuntu esonile. Luyadlula ekubhekeni ukuthi umuntu wenzeni. Lumthanda umuntu, bazalwane, senza izinto okungenza ukuthi wena ungabe usamthanda ngokomuntu. Thando likaNkulunkulu liyadlula lapho. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, bazalwane. Wayengathandi ihlahla, wayengathandi imbali, wayengathandi zonke lezi zinto, wayelandela umuntu. Haleluya! Wabazalwane, umuntu walahleka ensimini yase-Eden. Thank you, Jesus. Amen. Umuntu, bazalwane, walahleka ensimini yase-Eden, elahleka ngo-Adamu. Kodwa bazalwane, yonke leminyaka kuba khona abaprofeti, kuba khona oHezekeli.